Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel ngicela ushaye subscribe. Ucele nohleli nabo besubscribe ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ababa nawo. Uma ibuka ku TikTok le video ngi-inbox phela ucela inamba ka WhatsApp la uzibuza khona njalo ekseni uma uphuphile ebese uyangifollowa. Ngijwayele ukuba live ku TikTok, ujoin live yami. Ngizolokhu ngithatha nje kuma comment embuzo kunobhalile wathi ukuphupha unqunu ungambethe ungenangube ngabe kusho ukuthini. Ngiphuphe nginqunu ngingembethe izingubo ngingaziboni abantu bengihleka ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha ongaqokile. Bekumbuzo loyo engiwuthathe kwi comment. Nawe ungabuza ngizowuthatha ngiyenze ivideo ngifake YouTube na ku TikTok. Ukuphupha unqunu izingubo zakho zingekho ungaqokile kuchaza ukuthi kunemfihlo ngawe obuyifihlile ezophumela obalwa. Iyaziwe futhi kusho ukuthi kunokuthile okuyimfihlo noma kusenhlizweni yakho ubungafuna ukukhipha kodwa sekuzophumela ngaphandle kwaziwe ngabantu laba okumele bazi noma ngithi emndenini. Noma kunento abawucabanga ukuthi abantu kabayazi ngawe leyo nto isiyaziwa noma izovela obala madozana. Okusho ukuthi wena kuzomela ulindele ukuthi kunehlazo lakho noma kunokuthile obukufihlile obuyitshela ukuthi kwaziwa wena wedwa noma kuzokwaziwa wena wedwa osekuzofinyelela emadlebeni abantu noma emehlweni abantu. Kusho ukuthi kuzowaziwa ngeke usakwazi wedwa noma lokho bekukukhathaza sekuzowaziwa abantu abaningi. Ungakhohlwa ukushaya subscribe bese uyabuza kwi comment iphupho lakho ukuze ngizokwenza yakhe video ngifake ku YouTube. Phuthuma ku YouTube mhlawumbe uzophendulekile usesho ukuthi sichaza amaphupho i-channel yethu leyo noma nansi link ekubhaye ku TikTok ungene phakathi noma uthathe inamba ukubhaye noma inbox so bese sikunaka lapha ku WhatsApp amaphupho. Nisale kahle.